bafo. Eh, dade unjani? Hayi kuyazameka. La ngafonelwa wuwe kwenze njani? Hayi nje bafo bengikucela nje bengicela ukubona yazi. Oh, ngize lapha endlini. Ya ngicela ukubona. Nawo ungathi umoya wakho phansi kwenze njani? Hayi bafo bengicela nje uze nje ngapha endlini uze sizokhuluma kahle. Oh, hayi akunankinga ke. Ungathi ukhathazekile kwenze njani? Hayi sokhuluma nje uma ufika. Ah, alright, akunankinga ngisendleleni. Okay ngiyabonga. Alright. Hey. Kaze kwenzakalani ke kulo muzi? Hey. Kunini ngena iy'nkinga zakhona. Hey, mhlawumbe ubafana sekayiqalile. Oh. Yena. Yeah, alright, alright. Hey, sikhulekile ekhaya, hey. Hawu bafo usufikile. Hawu sengifikile ngishilo ngathi ngisendleleni-ke ngiyeza, hey. Awusheshile. Awunginike okwamanzanya-ke ukuthi ngiphuze, hey, kuyashisa sisi, hey. Yeah, uhlale phansi. Alright. Hey, hayi kuyashisa dade, hey. Kuyashisa. Nanka amanzi bafo. Ah, sibonga, sibonga. Ngiyabonga ukuthi uzileke. Hey, kuyashisa. Uyalizwa leli langa? Hayi yashisa ngempela. Hayi hayi hayi. Ushisa ngathi uNkulunkulu uvele nje wachitha amalahle emhlabeni. Hey, hayi hey dade. Hey, uhlezi uhlekisa yazi wena. Hayi. Ungibizile dade. Hayi, Uthini inkinga? hayi inkinga. Bafo, ubhuti wakho. Ubhuti wenzeni ke manje? Ey, ey, Cha ubhuti uyinkinga. wenzani ubafana manje? Yo, bafana. Nephuzile. Buka nje njani? Mabokoboko. Hey, yazi bengithi ngizokubuza ukuthi wow, wabe somabokoboko kanje wenzenjani? Yo bafana. Akangishayi nje. Una 3 days angishaya. Hey, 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 manje ubuhlulwa yini dade ukuthi usifoneleke phela uyazi ukuthi Ngihlezi nje ngimtshela mina, ngimtshela into yodwa njalo, kodwa cha ngizokhuluma naye, kodwa phinde kubuye futhi azongishaya futhi azongiqalela phansi. Eish, buka ke dade. Uyayibona ukuthi lento kabafana ukuthi sekumele ngimfake emzileni ke manje. Lokhu besikhuluma naye. Kodwa manje angimfake isibhakela. Hey, ngizomfaka isibhakela ngimenze isilo sengubo. Yo hayi cha, uyangihlupha nje uba yafana. Sengicabanga nje nokubuyela ekhaya-ke manje. Hayi dade ungakwenzi lokho, ungakwenzi lokho. Khululeka, uyazi nawe ukuthi emshadweni kuyabekezelwa. Khululeka ubafana, awubafulu uyawu khululeka. Ngizokhuluma naye uzoba right. Hayi mina bafo sengikhathele-ke manje. Wena uma ngingakhulumi naye manje mina cha ngifuna ukubuyela ekhaya-ke manje. Hayi khululeka, ungayicabangi leyo yokubuyela ekhaya. Khululeka nje sizokhuluma naye. Wena ungabekezela nje ushawe nje kanje. Eish. Ya khona kuyi-flop kodwa khululeka. Ngizomphuza, ngizomenzela enye into angakaze ayibone. Khululeka. Ngiyacela. Hayi khululeka ngizokhuluma nawe ubhuti. Sizomshaya, somlungisa, somqondisa, sombeka nje. Hayi ngiyabonga. Alright, akunankinga-ke dade. Hayi uthi ngizakubona-ke. Hey, ube right nawe. Hey. Nawe maqala bheda lo mbhewu. Usifonele. Usheshe usifonele. Ehhe. Awu. Ngiyabonga ukuthi ufike. Akunankinga uyazi anytime. Ya wena bafana. Hayi inkosi, inkinga ziyakulandela ke uma umuntu ngazileka ukuthi ngizokuthola lana. Yini lento oyenza kudade? Umuntu akasakwazi ukuphuza utshwala bakhe ngephisi. Hayi hayi hayi. Eh ngenzeni mina? Ngingalokhu ubhizi uzenza ngathi awazi ukuthi umenzeni udade. Awu ngenzanga lutho mina ngenzeni. Bafana. Ngubhuti wakho. Uma unenkinga kumele uzokhuluma nami. Hayi uzolokhu ubhizi uphonyana nomfazi wakho. Umenze umenze ubhizi umenzana le punching bag la. Oh, hayi wena tshela mina ukuthi ngenzeni. Wawuhlupha umfazi wakho wena. Ukuthathaphi ke lo ukuthi mina ngimenze i-punching bag. Ya, angithi ubucabanga ukuthi angeke aze angitshele. Ungitshelile-ke ukuthi wena uyamhlukumeza wena. Ukwenzelani-ke lokhu bafana? Wawuhlupha umfazi wakho wena. Oh. Usekutshelile ukuthi mina ngimenza ibantshi ngibheke. Ya, angithi ubucabanga ukuthi angeke aze angitshele. Menza i-punching bag. Ubufuna ngenze wena i-punching bag. Akuzange kube wuwe lo ofika emagcekeni laphaya emzini wabantu wathi ufuna imbali. Maye le mbali uyayibhonya futhi. Ubufuna ngenzeni? No. Hey uyahlanya wena bafana. From now on le ngane yabantu le uyitreat-a kahle. Bafana angifune inkinga. Ngaphinde ngabuya kuthiwe umbhonyile futhi. Ngamadelela uzomphinda. Bafana uzohlangana nami. Ngizokubamba ngezami izandla bafana. Leya ngane yabantu leya. Yazini ngisacela uhambe. Uhambe nje la. Ehhe, sengihambe-ke bafana. Sengihambe. Uyahamba vele, hamba. Oh, isibhamu sakhe. Isibhamu. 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 Ukhona uzongilimaza ngibuya lana. Ya, uzozivikela-ke manje. Hamba-ke manje. Phinde futhi ubhonyele ingane yabantu. Sengihambe bafana. Hey. Izokwala le ngane ihambe. Uzoyisola bafana. Yebo bengimfuna umfazi. Kodwa lo mfazi lo akafuni ukupheka, akafuni ukuklina. Hayi namabhutsu wami omsebenzi lapha asahleli akafuni ukwawasha. Hayi. Anihambe nje nonke lapha. Oh awunandaba. Oh awunandaba. Ah mina nje nonke niyangidina. Nonke nje mina anginisabi baba. Awuna Ulona ubani? Ulona ubani? Ndaba wona bafana. Awuna ndaba. Ulona ubani? Uchithe nebhemu. Uyangishaya ulochithe nebhemu. Shaya ingane yabantu wena. Ushaya ingane yabantu wena bafana. Ushaya ingane yabantu. Love L-O-V-E. I just love the way you make me feel. Spot up, holla, can you meet me and go Ginny? I think I've fallen in love. I think I found the one, and she's the real, real one. I swear. Oh, I'm Siziphelile nale bhiya yami uthi ngihambe. I think I Yes. found the one, and she's the real, real one. I swear, oh, I'm in bed. Real one. Abafana usukwile. Ya hayi sorry bengafuni ukukuvusa. Hayi sengivukile vele. Hawu bafana ufunani? Eh? Ufunani? Hayi hayi ngifuna. Ah ngifuna ikhadi, ikhadi lami lase-bank. Mara Awufuni ngifunise lona? ungifunise lona. Yeah. Hayi. Kule. Siyabona next time. Oh. Sengizayibona next time. Okay. Hawu bafana. Befuna lesibhamu sho ukuthi ufuna ufike ungibulala. Sho ukuthi ba ufuthi ubhuti wakhe semtshelile ukuthi sengim Yo, izincedile ngasithola kucala. Yo, ngizokwazi ukuyivikela ke manje ngiyabonga Nkosi. Yo, Phelele. Ngisibeke before abuye. Hayi man. Isibhamu sami ngisibekephi? Hayi man, isibhamu isibhamu sihlala endaweni eyi-one. Sihlala ekhabetheni. Kayiwanda sikuphi lesibhamu sami? Mara yazini ngizosithola.